Woza la wena, woza la wena. Woza la wena, woza la wena. Baba, usuka silima. Shaba kanje. Shaba kanje. Staff. Hawu, hey, hey, hey. Ekse, hey, woza la. Manje pho ucabanga ukuthi senze njani ngalesi sikhwama? Ngiyakubuza makotoyi ukuthi senze njani ngalesi sikhwama lesi. Manje ngicela ukucabanga mfethu, ngicela ukucabanga. Ucabange ini lokhu usujwa abantu la ngengcazelo? Iyo, inkinga yakho le. Ngicela ukucabanga, uthule kancane ngicabanga ukuthi ngizozenza njani. Yabo makotoyi, sengikhathele mina ngilokhu ngihujwa abantu, ngiyasaba manje ngisho ngihamba ngisho emgwaqeni. Hambisa Mbali, Mbali, lesi sikhwama lesi. Ngeke sibe zilima sithathe lesikhwama sihambe naso kulo mgwaqo lo. Phela kuyaphoqa ukuthi sisihambise lesi Mbali, sikhwama Mbali, lesi. Mbali, Mbali, yazi Mbali. Mbali, awukwazi ukuthula nje isikhathi esincane. Kodwa- Yekela mina, ngizoyenza lento, ngiyazi ngizoyenza kanjani. Ngenza ngendlela yakho kodwa Ngicela, ngeke sihambe. ngicela ukucabanga. Serious. Ucabanga ini? Asikho isikhathi sokucabanga, hambisa lesi sikhwama lesi. Sho Mhlengi boy. Sho mfethu, ngicela hlala la epark mfethu manje mfethu kuyaphuthuma. Mfethu sheshe mfethu kuyaphuthuma mfethu. Hamba kanjani boy? Sho wami, Manje sithini indaba kwenza yini ebusweni bakho? Ngiphethe impahla le isikhwama mfethu. Khona umjita mfethu ongikhawathile uthi mfethu esakhe isikhwama. Ngakukhuza kodwa buka amazwi ami manje, buka sekunjani manje? Eh awukahle mfethu. Kodwa Ngohle ini mjidi? Kodwa nginalo phela lephilisi awukahle. Hawu. Mjidi ngathini ngale nto leyenzayo? Ngathini mjidi? Angisho ukuthi lahle le nto le. Awukahle mfethu. Oh mjidi lophinda akhawatha, ngithi uzothanda mse kuphinda akhawatha la mjidi lo. Awanje akazange mfethu nginikile nje isikhwama. Mathu uzofa uzothini? Ngeke ngife mjita. Eish. Jitha iphelisi nje leli. Sambe mntwana. Kodwa ngicishe ngafa ngenxa zalesi sikhwama lesi, ngicishe ngafa. Awungicabangeli vele wena. Cela uhambise, yabo mangenjalo uzosithatha mina lesi sikhwama. Cela uhambise isikhwama. Noma lekufuna yakho. Ufonela bani? Ufonela bani? Siqoko. Ya, relax, relax ngayo yonke lento mfethu, ngiyazi ukuthi mfethu ya mfethu. Kodwa mfethu into yakho ngitholile. Relax Siqoko mfethu. Ngifuna ukwazi mina mfethu ukuthi ngifuna ngihlanganephi nawe mfethu. Relax Siqoko mfethu, relax. Ngiyazi mfethu ukuthi ngiyazi sengidala izinto eziwrong eziningi mfethu, kodwa ngiready mfethu ukuthi lento siyilungise. Into yakho ngitholile mfethu. Cela sihlangane mfethu nginike yona mfethu. Ngiyakucela Siqoko. Okay. Location. Mbali, sicela usale la Mbali, ungisuka. Yezwa? Yazi wena ungenzisa into engayithandi. Iphi? Sigqoko yazi ubumngani wami Sigqoko ngithemba. Nami bengumngani bengikwethemba nawe. Sigqoko mina engafaka wena la esipanini. Uwafaka mina. Kodwa wena usiyangidayisa wena. Sukwazi ukuhuka. Lalela la. Uwe owenze yonke lento. Sigqoko ngiyenze kanjani yonke lento mina? Istaff besingekho kimi besilahlekile. Bungasazi singani? Bengazi ukuthi noma nganazisa beningeke ningikholwe. Besiniye sikholwe vele. Besiniye sikholwe. La kuninto yami. Wait, man. Ayisebenzi kanjalo. Imali yami. Yabona manje uzoyenza izinto zibe nzima. Sekunika imali. Iphi imali? Aze ngithole imali Sigqoko mina. Ngathola u50, ngifuna omunye u50 manje. Lalela na, yabo lo 50% okhuluma ngawo. Usudlekile ngoba wena into owayenza uthengela thina isibhamu. Mina ngase ngisibhamu mina. Ayihambi kanjalo Sigqoko. Ngifuna imali yami. Buka. Thengela isibhamu wena. Oh, seyangilandela manje. Seyangilandela yonke indawo lapha. Ubani? Ubani? Ngeke uyithole imali. Ngeke. Kusho ukuthi phela Sigqoko istaff sithini. Oh, Sigqoko umngani wami ngeke ukwazi ukudubula wena Sigqoko ngiyazi. That's it. Sigqoko sho. Hey, thatha le thinto man. Sigqoko. Tholile ibhek. Yeah, bamba la. Hlangana noRasta namhlanje. Nongolonkolo. Nongolonkolo wangempela. Yeah, ubuyile. And useyazi ukuthi ubani umdayisile. Ile ntwana bathi uhaqa. Gadela nongoloza. Kodwa sekasixolelile. Ngempela. But sicela ifavor. Favor. Yeah. Favor yani? Sizomele simbuyele amagada nongoloza kanye nongoloza. And iyodwa indlela yokwenza lokho. Sokwenza kanjani? Igadi lakhe elinye ekuthiwa uhaqa. Umdayisi. Uhlala khona la erawundini. Yeah. And uyashayisa ntambama. Singaqala ngayo uma sebuya simhlasela samshaya. Manje pho uzoshaya uba? Hayibo Sigqoko. Wenze njani manje Sigqoko? Sigqoko ungayenzi leyo nto Sigqoko. Sigqoko suka kude nawe Sigqoko suka kude. Yena qhuda ufihle lo doti la mzini wami. Le information engithola yona siyitholile. Nongoloza ulindeni. Nawe nongolozi uyazi ukuthi labafana laba basilutho kumina. Mangifuna ukubathola ngabathola noma ngesikhathi. Phuma njengamanje obabheka labafana. Ngewuzukholwa ukuthi ngibone ba. Nawe uhlekazele indaba kwenzakalani? Ngibone ikati lanongolozi. Yadlala ngeke zezwe leyo la. Angeke yazi. Kanti ngiyakutshena. Hayibo. Hawu. Ngibona umsindo wena Hey hey hey. Abantu besifazane labo ntwana. Hey, hamba. Mina ngisibhamile. Uza la, uza la, la. Yakhumbula? Ufile mabubu.